Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthanda nesithembu latest kanye ne-R show deal kwi-Real Housewives of Durban lefaka uMakhumalo noLachonco kwi-beef yabo kule show. Kube uMayeni kanye noMakhumalo. Lento inani guys ngicela ukunitshela ukuthi njengoba senza ama-reviews sila ko social media ngama platforms akhona ahlukene kunabantu abasibhoksayo. Ukusibhoksa kwabo bafuna sithathe into ngalendlela bona abayithatha ngayo and ngi-understand leyo nto ukuthi isukela kuphi because abantu abakazi nje bafana ukudalwa kwabo. Ngethola ama-comment athi oh nina nizama ukudestroya omunye wesifazane shifting her crown, lezo zinto nje lezo ezine-drama kodwa i-drama yabo ungayiqondi ukuthi imayelana nani. Asingeneki kwi-R show The Real Housewives of Durban, uMakhumalo noLachonco. Kodwa-ke into engiqinisa kuyona yile eshiwo uMakhumalo. Why ngibalela ukuthi uMakhumalo wenze ama-remarks ngoLachonco because bebekwi-show eyodwa waba ne-experience naye uLachonco kanezinto ayikhuluma ngoMakhumalo ezenza ukuthi uMakhumalo aphendule, anikwe ithuba lokuphendula. Right. uLachonco ube ucommente kuqala ngoMakhumalo and ucommente kwakhe wavela as umuntu onenkinga noMakhumalo. Salinda ukuthi uMaKay uzothola ithuba, isalinda ukuthi le TV show izolenza iqiniso benike uMakhumalo ithuba. Yes, ulitholile ithuba noma bese kwi-episode yokugcina la bekwi-tell all khona because la sibona khona uMakhumalo ekhuluma ngoLachonco ubekhuluma no-Auntie Suresha emtshela ukuthi ubengazi ukuthi yena noLachonco abazwani, kune-bad blood between them. Ubeyitshela ukuthi nje akunankinga. Sithini-ke isitori salasi? Uthi uLasi wahlangana noMakhumalo kwabamnandi okokuqala, okwesibili mayesembona akusemnandi. Kule ndaba-ke oyi-beef yaMakhumalo noLachonco angikho esesayidini lamuntu. Into engishoyo ukuthi bekufanele ukuthi uMakhumalo aphendule uLasi. uMakhumalo mayephendula uLasi akusho ukuthi ubebukisa ngaye. Nani-ke yekani-ke ukuthi sekwenzeka into efanayo kuThando Nesithembu. uMakhumalo ukhulume ngoMayeni wammema ngendlela akhulume ngayo. And indlela uMakhumalo akhulume ngayo i-clear lo delusional wakhe because udelusional wakhe uthi uMayeni unokukhuluma izinto owakha izinto ngomqondo wakhe okuveza ukuthi uwumuntu onenkinga, like unama-events awakhile engqondweni ukuthi wahlukunyezwa okwenzakalani wasebenzisa igama elithi delusional. So musani ukusidida because esebenzisa igama le-English nenze ngathi yileli gama esingali-understand ukuthi lithini. Ubevele eqonde khona. Kodwa mayeqhubeka nokukhuluma etshela uMangwabi ukuthi akulula ukukhuluma noMayeni sesithi hawu. Kodwa bekufanele athi dismissive. And lokho siyakubona vele because ababona abangani uMakhumalo noMayeni bayahlangana nje kwingxoxo ezibahlanganisayo. Just because usesayidini likaMakhumalo akusho ukuthi thina asizukhuluma nge-TV show esibukayo. uMakhumalo kade benolasi kwi-R show kunezinto bebeyibanga nge-beef yabo esingeke futhi size sisho ukuthi umsuka wayo wangempela yini. Sibalalelile bobabili. Even ishow isiphelile bekukhona ama-interviews abebenza kumaphepha ahlukene la uMakhumalo agcina esethi unomona nomshado wakhe. Sayibuka ngokuthini lento, maybe ushola ukuthi yena usasemshadweni kodwa uLasi akakwazi ukuphumela ubala esho ukuthi ushadile noma akashadile. But yini ehlanganise uMakhumalo noLachonco ndawonye? I-TV show. I-beef yabo yakhiwa yini? Indlela esibabuka ngayo ku-TV show. Yinto efanayo-ke nakuThando Nesithembu. kuThando Nesithembu uMakhumalo ubiza uMangwabi after ebize uMayeni. Usethini kuMangwabi? Uthi yazi uMayeni akam-understand 1 2 3 4 5. Mayefika ku-1 2 3 4 5 uMayeni wakhe itori enje. uMayeni udelusional. Musa ukufuna ukwenza kube lula because ngesikhathi ivela le episode yaMangwabi noMakhumalo sonke esibuka uThando Nesithembu sathi silindele ukuthi uMayeni uzothini. Ngoba-ke sekune-invitation yokuthi uMayeni akakhulume. Yilana uMayeni kwi-season elandelayo esezophendula izinto ezikhulunywe uMakhumalo. Lezi zinto-ke zithinta i-past yabo.
bobabili. Hhayi ukuthi uMayeni ukhuluma iy'ndaba zabanye. If uMakhumalo ekhuluma ngamakhosikazi akaMseleko or ekhuluma ngezinto hlampe ezenzeka ku-2024 kaMseleko ekhuluma noMseleko, bazongena vele abanye ngoba bakwisithembu. Zikhona izinto la sikwazi ukuthi sibahlukanise khona. Uma ekhuluma-ke ngendlela abangene ngayo emshadweni obeyi-girlfriend before omunye obeyi-girlfriend after omunye, ukhuluma ngawo lamakhosikazi. Inkinga yini-ke i-fanbase yamaKhumalo inenye into yabo. Into yabo yini? Abalifuni ukuthi kukhulunywe ngalolu daba. Udaba yini? Ilento eqalwe uMakhumalo. Bajaha ukuthini? Bafuna ukubhlokha ukuthi uMakhumalo uyi-instigator. uMakhumalo uyoqalela umlilo and umlilo manje uyavutha. Ngesikhathi bona bezama ukucisha umlilo, bafuna ukuzoveza ukuthi uMayeni omubi kule situation, kanti uMayeni ubizwe yinkulumo. Mase-ke indlela yabo yokuthini ukuthi uMayeni uyamdelela uMakhumalo. Cha, uMakhumalo uyamdelela uMayeni, uMayeni uyamdelela uMakhumalo. uMakhumalo unenkinga noMayeni, noMayeni unenkinga noMakhumalo. Ukuze si-enjoye-ke thina ukubuka i-TV show because asiwona la makhosikazi, asikho futhi empilweni yabo before uThando Nesithembu, silalela bona, si-analyze into abayishilo. Yingakho-ke bengifuna ukukunikeza i-example kaLachonco noMakhumalo. Samuzwa uLachonco ukuthi utheni, sase silinda uMakhumalo. Sayihlanganisa-ke lento. Into engangayisho nje ngaleya episode or ngaleya show ukuthi benza kahle ukuthi noMakhumalo bemnike ithuba lokuthi aphendule iy'nkulumo ezayisho lasini. Nalana kuThando Nesithembu bengeke vele kuphele ngokuthi uMakhumalo athi uMayeni u-delusional kuphole. Ubezokuphendula uMayeni njengoba esekuphendula. Kodwa-ke into osala kuyona ukuthi uMayeni njengoba ephendula ukhuluma noMseleko ahleli naye eduzane, and lento ayishoyo ile yenziwe uMseleko. Into engiyibonayo noma i-screen singakuvezi ukuthi uMseleko uyajuluka ngoba akayithandi into ekhuluma uMayeni, hhayi ukuthi uyayiphika, but uma uzoyithathela phezulu, uyithathele phezulu, enye into fanele uyikhe phansi bese beyixoxa ubuqalaza emakholweni ukuthi bathini labantu ukuze uzobeza ukuthi bathini. uMayeni ukhuluma noMseleko, kodwa into ayikhuluma noMseleko ithinta uMakhumalo ngoba uMakhumalo wuye wenze njani oshisile. Manje uma sekuvutha indlu yonke sekufanele kuthiwe yilo osebonakala ngoba yena ebonakala ukuthi kumfanele. Yabo manje ukhuluma ngokuthi inhliziyo enhle, akanayo-ke inhliziyo enhle uMakhumalo masikhuluma ngalolu daba. Uma nizokhuluma ngokuthi i-respect, ubengeke azathi u-delusional unkosikazi kaMseleko amhloniphayo, ambona njengosisi wakhe, ekhulumela egameni lokuthi izinto ayikhuluma naye ayihlangani, abazwani. Kodwa kusekutheni abazwani, asizukhetha iside lamaKhumalo ngoba nakhe yi-motivational speaker, asizukhetha iside lakhe ngoba yena enama-followers amaningi. Sizomlalela ukuthi uMakhumalo uthini, mase sibuka ukuthi inkulumo yakhe igeja kuphi noma iqondile kuphi. Silalela uMayeni ukuthi uthini, sizwe ukuthi inkulumo yakhe igeja kuphi noma iqondile kuphi. Eyakho-ke yokuthi ungena kuyiphi ithimu yobufeni ayisahlangene noFix. Ngiyaxolisa, ayihlangene ngoba uSeason 7 iwona owenze ngalinda ukuthi uMayeni uzophendula ethini. uMayeni kwenze njani-ke, uyaphansi kakhulu, ushona phansi. Ushone phansi kakhulu wathi kodwa khona ngimaze eshaya isigubhu. And mase uyicabanga leya nto eshiwo uMayeni uyibuyisele emuva, ungabona ukuthi lamakhosikazi uMakhumalo noMayeni balimazene ngendlela ezingafani. Bathi wena uphethwe yini? Uphethwe lento yakho yokuthi uhambisa abantu besilisa phambili, ujaha ukuthi uMayeni wafound us, ilalelisisa inkulumo. uMakhumalo beshaya isigubhu ehamba ebuya. Shuthi ukufika kaMayeni bekuthiwa uMakhumalo awuthi shwi u2 hours kini. Imnandi yini leyo nto? Cha. Ngempela makuthiwa uMakhumalo bewunkosikazi kodwa ewunkosikazi okuthiwa awuhambi kancane, yinhle leyo nto? Cha. Manje nina into yobufeni bese nijahulwa ngokuthi ubani oyifavor, ubani othanda kakhulu, simoshekele-ke thina esifuna ukulalela isitori sabo, esilalele le reality show yabo abaphinde be-actor kwese siyamoshakalela ngoba sifuna ukuzwisisa. Ngoba phela nangu uMayeni uyangena usazobheka ukuthi hawu kuzoba kanjani la ekhaya,
Nanya usise sesithela baphambana egithini sithi hawu kanti lo baba ubengenalo iqiniso kanje. Sibuka lokho ukuthi akakaze abe neqiniso. Yingoba nje esefaka amasudu la ku-TV usethenga imoto ey'bizayo nabantu sebemthembile ukuthi hhayi uyi-advocate for isithembu. Into enesithembu uye ezokhuluma, into enobaba uzohamba phambili. Lapha entweni enobaba sibuye nakhona sikhulumele phansi sithi iy'ngane lezi ayithole before umshado ngathi zinakwe amakhosikazi kakhulu ukunobaba. Amakhosikazi afike abanothando ukunobaba. Kodwa-ke ngoba imali niyibuke-ke imisebenzi yemali. Mina Nkosi yami ngilandela i-TV show ngikhulume ngayo nabantu abavela kuyona. Uma usafuna ukuxabana nami-ke hhayi qhubeka okwakho lokho. Into eyenza ukuthi le video ngiyenze manje isikhathi bengasitholanga wegazi ngiyaphuthuma impilo isiphithiphithi. Last year ngiyakhumbula nje nisho ukuthi awufix awusenzi njengakudala Nkosi yami. Impilo le impilo yabona nje 2024 no-2025 manje siyakhuluma ukuthi ama-changes enzeke empilweni ukuthi-ke phela manje ngeke sikhulume ngempilo yami neyakho ngibe ngikwenzela i-review ngothando nesithembu. Isikhathi angisitholi guys, ngimatasa ngendlela engingayazi. Ngiyazi nami ukuthi siyarobhana kodwa lelo minute elivelile ukuthi asixoxe asixoxe lidlule. Nina nifuna ukusukela into engekho. Angiwazondi mina amakhosikazi ami seleko ayikho futhi into engathi ngiyayizonda ngabo. Angizukuba-undermine futhi ngokubaqhathanisa kuyinto engahlangene ukuthi ngibaqhathanise. Uma sengikhuluma ngemisebenzi yabo ngiyobe ngenza ividiyo ngikhuluma ngokuthi ubani usebenza kuphi, ubani usenani, into enjalo. Bye.